Ake ngichaze ngendaba yey'qhomo zikaSigugulu. WeSigugulu, ngithe mina awulungise ingoma eyodwa ngikuyise e-studio lapha eMarimba. Uyeke ungikhulumele into engayizwa. You understand? Mose ungikhulumela insambatheka. Ngithe mina hamba uyopheka ingoma ezwakalayo, uyeke ungiculela amasimba lawa aculayo. Angikuzwa. You understand? And mengibamba iy'qhomo zami, angicabangi ukuthi khona inkinga lapho. Iy'qhomo akekho umuntu ongenazo iy'qhomo. You understand? Sekuhluka-ke ngosayizi-ke. Angijeyi leyo nto leyo. Sekuhluka ngokuma kwaso-ke isiqhomo, uthola ukuthi esinye sisondele ngasesweni. Ubuso sekungathi ikhofini manje. Sekungathi-ke manje unyathelwe something else eyingozi njengami kanje. You understand? Ngithi lungisa ingoma ngoba ngiyanqena ukwenza lento engizokwenza yona. Uma ngathiwa ngizokwenza yona lento engicabanga ukwenza yona. Be careful.